Sis Dolly. Yes, baba. Manje phela baningi bantu bathi baqalile ukuthi uqala ukuthi baqulele shem. Wathi kuqula mngani mina. Uyapimba. Awu welipimi njengami wena ubamba kancane. Mina Cula phela. ngiwas. Wena uthatha kancane mngani. Nami ngiyakwati ukucula. Okay, asicule soyi2. Asicule sethi mina ngathi angikhoni kahle but wena. Sicule lethini? Cula ukuthi Jehova wayinjanjani Hosanna. Ha? Hosanna. Hosana. Hosana what? Qala wena just uyaqula. Okay, qala wena ngale ngoma lokuthanza uqala wena uqala. Ngiyathi mngani lethini vele? Kuvile kusona uhleli lapha ulalela ingoma yokukhona. Ngisho ngathi pastor ubhizi kenyalo uyapreacher lapha. Ngicela wena uqula balenza wena pha. Lethini phela? Noma yini nje. Kupimba kwanamhla guys. Ngena phela 1 Chill. 2 3 go. Ngisacabanga. Cheers. Dahamba tonke tingoma ngasi kusemgcwabeni yabona ukuthi emgcwabeni awume khona kufuna ube nesipheshana usibhali endlini ube sosifaka la yabo then lekhathi babhizi bangcwaba Asikakhuluma ukuthi so abese angitati ngikhofi asikakhuluma ukuthi wena ukhuluma sithi kucula mina ngitati tingoma ucula lethini kanina uye esontweni wena just nje culela thina uThixo Jesu nje. How excellent is your name. Kula phela. Angikwadi. How excellent is your name. Hlabela wena mlungu. How excellent is your name. Uthulele la thuleleni manje. Ngikade mina ukucula sofuna ukufaka phakathi emculweni mina ngikade ukucula ukuthi how excellent is your name. Yes, mlungu. Yes. Yebo. Ivuma njani? Excellent is your name. Woo! Just Hayi mara ngathi ngiyabhimba wena ngcono shaka. udivenjani? Mina ngiyabhimba wena uyacula. Udivenjani nokuthi uyabhimba mngani? Man. Ingiyangile uthi ufuna ukujudge awubhimbi. Ngicala phasi. Yabona yawishayile ngiyavuma.